Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu silungisa icomment yatirelo hayi ngoba ngimdefend kodwa ngikhuluma ngento engiseke ngayibona before nami futhi elinye iphutha engake ngalenza ngayisola ngalo. Ukubona emakuliwa guys kulwa odade ikhona lento ukuthi nje ngifuna ukumehlisa isithunzi mabela phakathi kwabantu bebe kuleso simo ke manje uvuyo naye usho into azikayo ukuthi usho into ezomhlambalaza notirelo naye kufanele alethe back into enjalo. Iphutha ke sewukuthi ufake ingane kodwa hayi ukuthi ngoba elwa nengane ngiyamphikela. Sike saba ngenze example ngami sike saba kwi-situation guys yabo kwakunenye project esiyenzayo kusamsebenzi kwaba khona ugirl ovukayo ngokuthi yabona laba bazazi ukuthi yena une big personality uzongicontroller asho noma yini wasigoqa sonke inkulumo ekhuluma umathanda kwase kufuneka nje amagama azomkhathaza ukuze kuthuleke ngoba sesikhathele esho yonke into ayithandayo lapho sinomsebenzi esifanele sikwenze. Mina ke nokuba toxic kwami ngavele ngathi kuyazi ukuthini abathule bonke lakho ngoba sisaba asithule nje awuxubhange ekuseni wena awuxubhange nami senginyanyile sengithi uzothulisa yini lo ntombazane mangisho njalo wathula we guys kodwa ngaphatheka kabuhlungu because nami ngangifuna into yokuthi ayibona intombazane isigibele emakhanda kanjani manje ngangasho ukuthi ngifuna ukuthi unuka umlomo wayenganuka umlomo kodwa ngafuna into ezomthulisa kwamnqoba ke lokho ngoba wathula kwathule savele sathula sonke nami sengiphatheke kabuhlungu ukuthi ngaze wrong. Kwaba ke isikhathi ke se lunch break ngaya ngamtshela ngathi lento engiyishilo bengaqondile ukuthi nje indlela obukhuluma ngayo ubu disrespectful and siyalingana sonke njengoba silana sonke silethwe i-qualification efanayo awukwazi ukuthi uvele ukhulume nathi umathanda makunento ongayithandi futhi ngisho i-address kahle ngabuyela kuye we guys nginenhliziyo ebuhlungu ngizehlisa yasirabhisha intombazane yasirabhisha yeza yesho mathanda sekuthuleke wonke umuntu egroupini silalele yena sesigoqekile sonke ngathi mina ngeke sihlule intombazane ngayibona into sezomthulisa yini ngathi nje wena uxubhanga ekuseni njengoba bethule bonke laba bathuliswe yilokho hayi ukuthi ngoba siyakusaba yilento ke biyenzeka kulabo bawuthuka ukuthi ngizosho into ezomhlambalaza nomunye aphindisele komunye futhi bayazana ngoba buka leyo ukuthi nina nigulile imgqimise kanjani yinto le bengafuni ukuthi iphume emphakathini akuyinhle vele angimncumi uvuyo ngokukhipha lawo magama notirelo useya la okuzozwela khona yilana ke sesigwale ipregnancy yakho wena ubuzama ukubamba umfana because awukwazi ukubamba umfana ususebenzisa ipregnancy kuyalingana ke guys okubi ukudonsa ingane ngcono ukube bekuseceleni ngoba manje ingane kulesiphithiphithi sabo sokubanga usibindi ongathi unomsanganyana usibindi sithi abahambe beyombhabhadisa olwandle usibindi manje abathi mhlambe simthakathile kusho bona njalo thina sibuza ukuthi hayibo kanti usibindi wenzeni unenzani what if lengane le iprove point lapha ya ebholeni ngoba idlala nebhola nike nwabone ama TV shows anabafana bedlala ibhola khona lento abake beyenza abakhompyutha ngayo ngeke ngintshele ngoba ninathanda ukujajana kodwa ikhona leyo mhlawumbe abasuke sebethi hayibo wena no medium wena unolotuzana wena no small wena extra large lona asimazi mhlawumbe usastakile kwi-stage sokuba umfana ufuna ukuprove ukuthi ke ngisikhokho laba i-drug ke libabambileke ngizosibaba nje i-drug ngoba ngizose njengamanje usibindi yini ayikhuluma ecacile kubo ngisazoyihlaziya kaningi lento guys ayikho serious okwamanje ngibanjwe yifundo yikho ngilobo ngidlula ngisheshe kodwa lo sethi ulwa nengane kunjani akukho serious ngaleyo ndlela i-taste yalo mfana ebasanganisile
kuphela. Yileyo nto engiyibambile ngoba nophumile ubengafuni ukuthi uSibindi agcinele aye la izoya khona, nosethethe wahlipha izikhwama zakhe phansi usafuna khona ukuthi kodwa angahamba naye. Yileyo nto-ke evelayo, akukho okunye ukuthi kahle kahle basafuna ukuba la kuye uSibindi. Manje ayikho indaba yokuthi uzonda ingane ulwa ngengane. Hayi guys, no, ngiyaphika. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga, ngiqede. Bye.